Ngasemdletsheni kaCeza. Yeah. Ubaba ke wathi ngibuze etsheni. Elesibili umkhohliseni. Kodwa kabaningi sebengaze ngokubusiseka ukusebenza nengonyama endala. Mhlambe kuze kube namhla ke umuntu esalokhu elandela. Yeah. Isekhaya eyisayini. Yeah. Ungomane wayesakhe lapha umuzi wakhe kubizwa ukuthi kuseyisayini. Ola kushuthi ke mhlambe ulimi lwangapha. Futhi kwaqonda ukuthi eyisalini. Ngophela uEli ngapha bambiza ngoWhy. Yeah. Nje lapha kuseyisayini wathiwa nje ngimfunga eseyisayini ungomane sisuke sisho lapha elele khona. Kwakumhla ka29 June ku 2013. Yeah. Lapha amafa kwaZulu Natal akha khona itshe lesikhumbuzo sikaNgomane njengoNdunankulu wokuqala. Wabonke abazisebenzi zesizwe noma zobukhosi bayahlonishwa esigabeni samafa. Yeah. Leli tsheke lembulwa ngo29 June ngo2013. Kuphela ke ishumi leminyaka neminyaka emibili leli tshe lembulwa ingonyama uBhejane phuma esiqwini. Yeah. Ehamba nembabazana umntwana ophinda ngeke. Yeah. Sibese sithi awu ledlula ishumi leminyaka sangeza kodwa asele sesibamba ke leli ishumi leminyaka neminyaka emibili ke sizobuthana lapha ungomane elele khona njengoba nengonyama uShaka ayondunankulu wayo benaye bakha umbuso kwaZulu ngeshumi leminyaka neminyaka emibili. Sithe cha ingedlule iminyaka emibili itshe likaNgomane lavulwa singafikile njengabadletshe sibike nje ke ngoba ngathi kuyobikwa emakhosini eyakwamthethwa neyasebathenjini ongamakhosi akhele le ndawo kakhulukazi ebathenjini. Abantu bakwenzile ke lokho ngoba nakho inkosi yabathengu ngiyibona ikhona. Yeah. Ngisabone yona inkosi yabathengu. Ukuthi angikho ke naso hlelweni lokumukela icukuthwane mhlawumbe uxhumane nabanye abazobe besegunyeni lokuthi kukhona ubani noma. Okay. Le ndawo kuthiwa yikuphi noma yayibizwa igama le ndawo kwakuthiwa Thina sazi ukuthi intaba lena isangoyani njengoba kuyathiwa ebongweni zakhe ungomane ihloloti libomvu lakithi isayini umzungu uhlonzile othukwakha wabhekisa ngoyani. babakhe khona la. Yebo lapha nje ngoba uma nje kugujwa la isaqhamuka ingcezu zeyinkamba maphela wabusekhaya akafelanga empini ukuthi mhlawumbe wafela empini wabekwa nje isihlampheko wakhe wancwatshwa ekhaya lakhe eyisayini. Kusho ukuthi semzini wakhe lapha semzini wakhe lapha. Okay. Inxiwa nje lakhe impela lapha yakhe khona. Hayi siyabonga kakhulu Msindazo. Ngiyathokoza. Sophinde sikhulume